welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show. And guys, sikhuluma ke ngothando nesithembu episode ke yayizolo. Into show uMakhumalo yazi ukuthi ke ingizwisa ubuhlungu kahle. Uthi uMakhumalo umseleku akakazoba right phakathi kwami naye. Ngeke kuze kube right phakathi kwami nomseleku. Mangabe nje ngisathi kulungile mseleku, thatha unkosikazi, qhubeka nento oyenzayo, mina ungangifaki emaplanini akho financially. Ungangifaki nje kukona konke okwenzayo. Anginandaba ukuthi uthatha umunye unkosikazi, anginandaba ukuthi wenzani, it's fine, but nje mawungazongifaka nje uzongikhipha, ungangifaka ukuthi hayi cha, mesasho kanjalo uMakhumalo abakazozwana nobaba ke umseleku. So guys, I'm just asking myself ukuthi umseleku kade mangabe ke ethatha amanye amakhosikazi ufuna ukuthi ondlubani, ondlane wodwa, noma ufuna ukwenzekeni kahle yini afuna uMakhumalo ukuthi ayenze, yini afuna ukuthi uMakhumalo ayenze, because I feel like umfazi nomfazi lapha kaMseleku uresponsible for indlu yakhe. Umayeni ngeke uzothi umayeni uthengele abantu ini kanjani. Umayeni responsible for izingane zakhe nezingane zompumelelo phela khona lapho. Umacele naye, she's doing the very same thing. Akekho umuntu overlaphela to komunye unkosikazi financially. Mase kuthi futhi ngapha guys, noma ngwabe naye she's doing izinto zakhe nefamily. Sizolanda nengane yakhe ke ayizala uhlala nayo because ubhekele umndeni wakhe, ubhekele isisu sakhe. So angazi ukuthi uMakhumalo shem kuhluka kuphi kuyena. Why uMakhumalo kufanele ayabe responsible for abanye amakhosikazi? Why abamele be responsible for, I don't know, angakahlahla understand ukuthi yini efuna umseleku kuMakhumalo, because uMakhumalo wamthatha umpilo uyamkhulisa, yini enye efuneka kuyena kufanele ayenze ngampela guys. I'm just asking myself ukuthi ngoba umjwayezile ukuthi benokumlekelela amnika imali athi hayi nansi imali unga-eda wenze ini, so mangabe seyibheka yena sekuyinkinga phela guys. We know ukuthi uMakhumalo supported umseleku since season 1 and bengenandaba ukuthi umseleku ukuthi meeting set number 5 athi yebo, meeting ngenza ukuthi athi yebo. So wavele wagcina wahamba wothatha umuntu omakhelwane kaMakhumalo kanjani guys. You know, bengithatha light lento leyo ukuthi ke umseleku uthathe umuntu omakhelwane oyingane futhi yasendaweni, but thina ngabe ngibhekisa kumina ngayibuza ngathi yo ibhlungu ngempela ke lento ebhekene noMakhumalo ukuthi umnyeni wami angathatha ingane yasendaweni izoba unumber 2, izoba unkosikazi wakhe endaweni la suka khona sobabili. Hayi guys, no, kunzima kahle uBoMakhumalo shem. Kusho ukuthi umthanda ngempela ekhula ngomzimba hayi ngengqondo. uMakhumalo this season uyichuza yena shem, uyichuza yena uMakhumalo, ukhathele ukudlala umseleku. Asazi guys, but nje yazi le episode iyangibonisa ukuthi bekukuhlisa isilinyana uMakhumalo nje bese shintshile yesethi uqala ukuhlakanipha ukuthi ithi ngiyibheke mina nomuzi wami ngenze ini yabo. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion guys. Bye.